mayembiza athi unguJehova Rafa. Ingoba umbonile philisa izifo emzimbeni wakhe. The problem me and my father that knows of the conversation we had before he passed away. Leso sikhathi ebazalwane mangisindiswa ngammithisile amantombazana ngithuka. Ngenza ama-Facebook kwentombazana ngibekise into phansi, vela phansi kubangile. Ungananto enkulu azokunikeza yona. Ukuthi ngamthemba usimakade. Ngoba kuyabisa ukuhamba naloThixo. Umuntu ibhayibheli kuyobonga amakhawe. Anikeze ubiqhelile. Ongikhawu umuntu othi wethi ungenile umenze kodwa ngiyaqhubeka ngiyaphambili. Wethi sobantu Mabundala. Thank you so much for being on our YouTube channel. Please kindly don't forget to like, subscribe, and we pray and hope that you will enjoy the following message. Be blessed. Lasifunda khona ke sithola indaba kaElisha and the prophets that he was mentoring. Cela ukubanda kancane bese ngiyashisa ngiyavumela bazalwane. Ngicela ukuyenzani? Bese ngiyenzani? Sibonga. Lasifunda khona sithola indaba kaElisha and the company of prophets that he was mentoring. Uma sikhuluma ngoElisha bazalwane, sikhuluma ngomuntu who was not called to become a prophet. Angisho bazalwane, it was not something that he was born with. In fact, it's something that he saw his mentor called Elijah. Wabona Elijah endlula yena ebusy esebenza. Washo ukuthi kwaba lento emthinta ukuthi alandele uElijah. Uma ufunda iBhayibheli, you'll find that a couple of times, there are many times whereby Elijah told him to go away. Wala wathi no, sokulandela noma kuthiwa. Now into sithola ukuthi there is a time whereby abazalwane bamanje banenkinga mfundisi wami. Baqabanga wangathi impartation and double portion uyithola ngokubekwa kwezandla. That you do not get laid hands for you to get double portion. Ukuthi uqala userve, uhambe nomuntu aze abuze ukuthi ufunani. Bese ke aphendula ke uElijah wathi uma ngizokhuphuka ukuthi akazange ambeke izandla wamseva waze wambona ehamba. Iphutha lethu young people is that we cabanga ukuthi sizothola i-double portion without serving. Kodwa sikho lapho sisendabeni yalaba prophet. Now that's how Elisha became a prophet. I wanted to ukudlula lapho. Nayi into engishayayo bazalwane ukuthi lasifunda khona sithola indaba whereby they were going, they said the indawo esikiyo seyincane asihambeni sothola indawo entsha so that we can be able to see our places accommodate. Iziphambele uma baya lapho baloku bagawula washo ukuthi yenye yezebe iwela phansi. Sinenkinga mfangeli nabantu abaqhubekayo kanti izebe alisekho. Iziphambele wabuza uprofeti wathi niwephi inkinga yabazalwane bafuna ukuqhubeka bawoshipa kanti ayisekho lento. Bafuna ukuqhubeka mfangeli bawoshipa bashumayelisi kodwa lento ayisekho. Asihambe mfangeli. bazalwane bami ngivumeleni ngithi before umfundisi wami imoto icime iqala kutshele ukuthi sekusele i-reserve tank. Ayimani icime ingakutshelanga kodwa iqale ikutshele before icime. Abantu bethu sawa uThixo wasitshela singakabi. Wathi mntanami phenduka ngoba amntokazi waphelile. Hambe mthandazweni, hambe uyohlale sawa sibonalelanga. Ukumelalela uThixo before uwaphambi kwabantu. Okusho ukuthi mfangeli wena wasibona ukuthi kule ntsuku awusathandazi ulala ungathandazanga izwi awusalifundi uma bashumayeli yalala ama-signs manje ukuthi ipetroli yakho seyiphelile awungasaqhubeki salumcela umusa eselord revive me. Awuthina kuyibandele kancane. Yebafethu kunonkulunkulu ongabonakali. Thina siyabonakala. Nawo thina sinomoya ongaphakathi esingawuboni. Kodwa nawo siphila enyameni. Nayo into kosibambe. UThixo the reason why angabonakali
kanti igaraji awulifuni. Ngoba nabadrayivayo abadrayivi phela kodwa banokupaka esayidini bangene egaraji. Bathanda ukushumayela, bathanda esezezinto, bathanda ukudlalwe, bakhona ipetroli isemthandazweni. Bantu basekhaya, umntana enyoni uzalelwa nazo impilo, akaboni emehlweni. Futhi umntana enyoni ungajaji umntana egundwane, uhopeless. Kodwa mina nansi into echazayo, akarelayi kuye kodwa urelayi kuma wakhe. And umntana wenyoni mabona akaphuma esidleke kumama angashoyo, uyamlinda azabuke. Ibasana bakaKristu ikuhambile uYesu kodwa unathi umoya. Asihlalele esidlekeni sensindiso, uyabuya. Wakati singamemezela namhlanje eBalfour ukuthi study your winning strategy. No, study your winning what? Strategy. Ukuthi kunendlela esinqoba ngayo. Kodwa inkinga yethu nayi uma sinqoba siyakhohlwa ukubuza ukuthi yini esenza sinqobe kangaka. Bathi abantwana bakwa-Israyeli bayibona lento ukuthi uma uMose aphakamise izandla siyanqoba empini, kodwa uma izandla ziphansi siyaluza. Abantu abazohlala emthandazweni bahlale. Abayilo lento esinqoba ngayo, asinamafutha esinqoba ngawo, asinamanzi esinqoba ngawo, sinqoba ngegama nangegazi likaJesu. Emabunda, kuyafika isikhathi la khona umntana enyoni bambana kusho sithi akaboni emehlweni futhi ungqulu. Kune-attitude yomntana wenyoni engichazayo kuthi angezwa i-presence kanina avela akhamise kodwa angaboni ukuthi unina uphetheni. Kodwa bafowethu apha bazalwa bazothi nomuthiko angayiphathanga lento engiyifunayo kodwa ngizohlala ngikhamise ngoba I'm-expecting something. Number two, uma ngabe angangiphathelanga ukudla uyazi uma uzomfukamela bese nginika impiko. Wakosisikhathi uThixo bafowethu, uThixo uletha lento ayifunayo, hayi nowena uyidingayo. Anything Bible in Vangeli, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sihamba ngokholwa okumenzeke ebantwini, uyena kuyenzeka. Iphutha lethu nali sithemba abantu uNkulunkulu, kanti abantu bayaphotana kodwa yena akaphotani. Ngcwele uThixo usenzani ebhange now? Sanibonani bafowethu, sanibonani. No, ningizwe kahle into asekhaya. Imali ya online ayibonakali. Ayibonakali imali ya online. Usenokutransferela mfundisi wami 1,000 ukuthi angiyiphathanga kusho ukuthi ayikho. No, ikhona emoyeni imali but ukuthi ayikho. Now nansi into engishayayo, uma ngabe ngiyokhipha imali engabonakali kudingeka ikhadi elibonakalayo lizokhipha imali engabonakali esemoyeni. Yafethu ukholweni uThixo ebona yikho kodwa isemoyeni ibizo ngokuthandaza, ibizo ngokholo. Nayi into engishayayo mfundisi, abazalwane bamanje ba-upgrade-ile.
lesisibiza i-take a lot. I-take a lot awungeni phakathi uphathe uthenga izinto kodwa uvele uthathe ifoni bese uorder online bese ikhampani iyakudilivela izinto ongazama wayibamba ngezandla. Ebazalwane sine-take a lot yethu amaZulu sibiza izinto emthandazweni silethe physically. Akudingeki size siyibambe lento ngenyama kodwa sikhola ngayo singayibonanga. Lo mshado ubise emoyeni, le business libise emoyeni, abantwana bahlukumeza gogo babise emoyeni. Bethi bedakwa uthi abafundisi laba, bethi benza yonke into uthi abagcotshwa phakathi into. Nayo into engishayayo mfundisi wami ukuthi i-take a lot idiphenda kwinto eyi-one, idiphenda ku-address yakho. Uma u-order ufaka ne-address yakho iphutha nali. Uma wafaka i-address yakho bese wasuka iy'nto zakho zizofika kodwa sithole wena ungekho. Akupha abazalwane abathandazayo uma udawuta uyasuka ngoba uma ukhola uyahlala ku-address yakho. Sesingayithuka le ndoda beyihleli in the pool of Bethesda sithi yalinda 40 years kodwa bafethu sikhuluma iqiniso akayishintshanga ilocation noma izinto amaphili kodwa umuntu akayishintshanga ilocation. Kuthe ukuthi esefika wathola lalo philane khona waphilisa newasuke. Azalwane ningayishintsha ilocation. Into engishayayo nayo inokunikeza isikhathi sokulinda. I-take a lot ithi 3 to 6 days kodwa sometimes kudiphenda ngalento oyi-odile. Kungenzeka u-ode ama-headset amancane asheshe afike kodwa ma u-ode ifenishe enkulu ithatha isikhathi ukuthi njengoba sisalindile kunabanye abayithola into zabo kodwa sisuki lana. Kunamaphonalo phambi kwethu asisuki lana ngoba yena uthembisile. Nginento Mabunda engisho mayelana kulezi nsuku yazi iphutha labazalwane yini? Yabona lokuthi kuthiwa uJehova okusho ukuthi akakhemeki phinde mangeke akanagama. Yabona nje ukuthiwa Ebeneza Thixo wamazulu okusho umuntu onikeza uJehova ngoba amnikeza igama ngenxa ukuthi umthwalile. Mayembiza athi unguJehova Rafa ingoba umbonile philisa izifo emzimbeni wakhe. I-problem yethu simkhemile uSimakade ukuthi hayi mabusisa ubrothers bamba noma masibamba besibusisa sizoza njengaye kanti ayakhe healing iza ngenyawo ayiphiwe ungenele nephula kodwa yakhe iza ngenyawo asibamkhemi kodwa simasi. Okusho ukuthi mvameli le ndoda beyisephulwini yahlala esayidini lasephulwini abantu belokhu bangena yena angaphakathi kanti akazi bazalwane ukuthi simangalise siyenzeke nasi angeke yena angene ephulwini kodwa iphuli yoza kuye. Ukuthi ungabozikhompera nabanye abantu abangenayo kanti ukuthi ngiyakufingene uthi asilinde. Bazalwane umethembisile uzofeza. Can I say something? Every man in the Bible did not experience God the same way. Lord, okay, He is Jehovah the provider. Imama wakhuphula intaba anganalutho kanti uNkulunkulu uzophendula ngowuqa entabeni. Ukuthi uThixo unokufaka esimeni uzokhona ukumnikeza igama elihle.
uthi ngabona uCrane. Ngizomtshela mina ngambona ngabani? Mina ngiyisikhothane Mdakwa. Abantu baze banginika basusa igama likaSibusiso, banginika igama lesimo sami. Bahlala nokuthi ngiyadakwa ngiyisikhothane mama. Kanti uThixo akabona isidakwa, kodwa ubona indoda enyakazisumusa, ubona indoda esuke eshumayele iphefumule lapheni. Ebafowethu bayeka abantu ababandelile ngawo izulu likaqedi ngawo, akambiza ngesifebe kodwa izulu libona umfundisi, akambiza ngehluphekile kodwa izulu libona umuntu oqedile. Akakhelwa uThixo. Kubogogo nabomama ukuthi umntwana wakho ungambizi ngalento ayenzayo, ngoba kulento ayenzayo akusunguye, kukhona yena kulento ayenzayo. Akaba adakwa kuya ngo-3 akuyena isidakwa lo muntu, umbize njengenceku noma endawenjalo umlisi, ngoba sometimes yithi abazali esidala izinto ebantwaneni bethu ngokubaniza ngezinto okungakosela sibanize ngazo. Ngabo uNkulunkulu thina. Yebo. Inja izala ini? Inja. Ukuthi uNkulunkulu uzala ini? uNkulunkulu. Uma yena wakhuluma ukuthi let there be light. Uma sikhuluma kunezinto ezenzakalayo. Be careful. Izinto ezisho. Uyabona nalento yokuthi uzothi mama uma ifridge yakhe empty complain. Yebo lento yenzayo. Mama bizi inyama ingekho efridge. Bibiza amarayisi ubone ikhabethe li-empty. Ngoba lebafowethu kuney'ngelosi esihamba nazo, asikasinike zingelosi overtime. Wayiphinde mvakelo nithi mina asikasinike iy'ngelosi overtime, ngoba uma ulele ungathandazi zirelaxile. Uma ngabe isimo siphethe ukhuluma isimo zirelaxile, kodwa wazi ukhuluma usuka abaseswini baphithisela, abaseswini kunakhona izinto abayifunayo. Yabona sibu sesithusile lescript esithi thina sokwahlulela sahlulane nengelosi. Ukuthi ingelosi zingama-70 nazo. Kanti yini into eyakwathisa uSathane? uSathane wasikwatela because kwathi makudala amazukwena kwadala yonke into, kodwa masekudala umuntu kuthiwa izulu masidaleni masenze umuntu abe ngumfanekiso asifuzi, asizwe ingelosi thiwa asisifuzi. No abantu abafuza uthina. Bafowethu there is one Sathane esonga ukuthi isandla sikaThixo siphezu kwakho, uJehova umbiyele, uJehova wahamba nawe. Uzengamvangeli elithi iBhayibheli ibandla lathandaza into elishayayo naye, iy'ngelosi aziyanga lathandazwa khona, zaya nakunenkinga khona, ngoba ibandla liyathandaza. uPeter usejele iy'ngelosi ayizanga yaza kuPeter, ayizanga yaze ebandleni yaya kuPeter. Nani into elishayayo? Lithi iBhayibheli umfundisi wami uma bezwa abakokotha abazalwane bathandazela into kodwa bayikhona ukuthi yebo umntana uyabuya uthi uPeter usemnyango, bathi mhlawumbe ingelosi, bathi mhlawumbe ingelosi. Ukusho ukuthi njengoba siphila so asihambi sodwa, kuney'ngelosi zethu that have been assigned. Ephuthana abazalwane nani, abanye abazalwane bakhonza iy'ngelosi, kanti iy'ngelosi ayikhonzwa abazalwane. Yingakho njalo ingelosi uma ngabe ifika emntwini umuntu uyaguqa esithi uma
magugu understand the protocol. Ebazalwane bami, mina to say this, ibandla lesikhathi samanje silele nezikhali sabhubula uthoko nezikhali kodwa mfethu ngiyangizwa na silele bantwana benkosi silala ngo7 sofa ngo8 silele kanti iBhayibheli mfundisi wami bonke abamamkela ubanikeze amandla ebafowethu uma sumamkela uJesu unikeza ikhwepha nezikhali but iproblem yethu silele ochana makano papa man ukhipha into yakho siyasithumule emoyeni ukhipha abantu abafowethu ukuthi mvangeni mawufika esiphoyiseni as soon as you become a police officer unento onikezwa yona unikezwa ama-bulletproof unikezwa ney'bhamu why sowufikile emaphoyiseni into esayayo nayo mfundisi ungacabanga ubona amaphoyisa awu-2 ucabanga ngathi bawu-2 kuphela kanti uma sekushubile sizwa sebabiza ibhekapho sihamba soyi-2 kodwa sikho soyi-2 sinebhekapho esinayo yabazona sikho sodwa omathi kwabanencane ebhayibheleni eyathi baningi abamakithi kunalabo abanabo asikho sodwa. Uyayazi Mabunda, kunenye into eyenziwa abantu abanezibhamu especially uma isibhamu sifika kumuntu orongo ngoba ibhamu zinokufika umuntu angisebenzele ekhaya ibhamu mfundisi zinokufika emahlanyeni umuntu uyahlanya nomzalwane lento makayifakela iyamsinda akazithembi yena kodwa uthembele into efihlakele emabonakala yingakho mawuzobona umntwana kaThixo ekholwa kongathi uyahlamba uthemba uYesu nabazozona kahle bafethu angithi hlelele abantu abakholwa yamahlanya siyagula ihlanya kuthi kungekho into emoshakele umbona vuka ngo-12 ebusuku into yakashaya emoyeni uyazi why ashaya emoyeni kunganamuntu unikeza warning ukuthi akulalanga ngiphethe into namanje ebafethu asivukeni ngo-3 nango-12 sithanda sikulolana lutho sithi Jehova uNkulunkulu onamandla akekho njengawe akekho uyadubula ukuthi akusibo bantu bonke abafayo babulawa yibullet kunabanye babulawa yisound bullet hayi akangeni leyo ukuthi uzokhala wawa ayiphindanga lento kodwa isound yayo okunabathakathi esibacedayo ngesound yomthandazo ebazalwane thandazani dubulani amabonda wasejerikho awazama waphusha kodwa wezi sound thandazani bafethu bathi nenze umsilo kanti abakule nto enzakalaathi wathi useteksini iphubuke lento yasezulwini akuzothi rabashayata kanti uyahlaya kanti kunengozi ukuthi iyenzeka kodwa ngenxa yokuthi kukhona wena la eteksini ubambanele nemimoya uthi ulokhu ngesiteksi ike sound awujamakana ukhipha into yakho bada
and ngicela ukudeclare last statement ogogo namandla ngokuthi igcine imbonile uma uNkulunkulu nozeligugu nibe mhlophe emakhanda nongithwele okusho abantu abane-experience uthixo abantu abadala ngabuka ngathi ngigugile enyameni kodwa imoyeni ni-powerful yingakho thina abasha si-powerful enyameni kodwa the moment isithandaza uthixo wena yingakho uthixo uma siveze incebo nathi uNkulunkulu ka-Abraham ababize ngamagama spoon why is it reference ngimthwalile unina wakho ngimthwalile ubaba wakho ngiyakuzwa abantu abasekhaya into esiphethe inkulu kahle abathakathi sebasireplace nizobangaka ngoba nabathathu uma besithatha basebenzisana neBhayibheli bayanicela inkosi bamcele nje ukuthi yabona le nto eyenziwa usathane eyakuthi nabathathu bayenza le nto abosathane bayaphambi kwaThixo bayocela wena bamcela nje umuntu ngoba lithi iBhayibheli thandazani njalo okusho ukuthi kwamele usathane athi efika kuThixo athole ukuthi thina sesikhona kudala athi usathane uzocela ukuthatha abantwana bakatholola soja bamsele uThixo hayi ngabantwana bakasilungile hayi ngabantwana bakasithole uthi laba hlala la bayokhoza uThixo yazimana ngicela uyiphathela bona manje nayi into engishayayo umthandazo unamandla ukuyisa kunomehluko mfundisi phakathi komntwana othandazelwe nomntwana ongathandazelwanga umntwana ongathandazelwanga uma engena etshwaleni akasabuyi kodwa uthandazelwe uthi noma sekaphuzi ayibuyise lento yasezulwini yingani uJesu wathi ukuphitha wena uzomphika kodwa ungawali ukuthandazela ukuthi noma sewuphikile umthandazo wami uzokuyisa thandazani noma khona kwenzeki lutho siyathandaza ingakho ninabomama ngeke bangitshele lokho yingakho noma sebalentshwaleni lo wakho umthandazelo ukuthi noma selungenile le wayini uyabashumayela abathomake baze labo bahlele bayazi abathomake baze bambiza ngamamfundisi mamfundisi siyanaye namhlanje etshwaleni baye naye ithi maseyingenile wayini adumise bakhale bonke abangaba ilo mthandazo wakho ngake ngama etshwaleni ngidakiwe ngemaphezu kwamatafula ngishona bashama get down bashama get up ngema mina ngathi uJesu wena uyaphila uJesu namandla babuka namonde baba namashoni ngabezo kwenye bekhalinyembe kunemithandazo yathandazwa yafu lento iyafana nopelepele kokweni sifuna sahamba noZulu mfethu washo ukuthi simelwe endaweni abaphuza khona manje nje akusidala okusimele bakuphi ethaveni ebusuku into makazayo naye ngisimela mfundisi wami nobhuti wami lapha simile silindile isikhathi bazofaka uZulu estage yabo simile ukunqiliwe bazabona siba-ona sivakele ukuthi hambani lesizulu ingajaji nothina besingathintanga singazilela senkonzweni lelo lothandelele lelo le asiyithintanga washuthi mfundisi eyisikole nabo eyisikole yenza isimanga isimele ubhuti lapha silinde bazofaka
uzulu phela sengekule yafika kimi mfethu isikole hayi bengithukile mangibona nje angiba honest bazalwane into emshaya nayo ngiyangifika isikole sifike sangihlala kodwa into engimangazana nayo statement esasisho before singishaya yaphambo hayi ngishayele baba zona la ngawasha yathi kimi ngamane ngife yathi yathi ayitengana ngikawa statement sakhe sithi ngamane ngife ube lento eyamtshela ukuthi laba abathini kwasho ukuthi ngelo simili yamkhusi kodwa ngoba lethi iBhayibheli touch not my anointed one into esayayo yathi ngamane ngife nabona ukuthi le it's not a physical battle, it's a spiritual war. Into esayayo within few minutes the young daughter may say shout okusho ukuthi mina bazalwane ngihamba nengelosi enanibona ethi iBhayibheli uFaro bekababona amandla abantwana bakwa-Israyeli kodwa bona bawabone alikho lodwa bazalwane ubhuti uyayirobha le ndaba bafundisi bakushaya esibhakela ngokhona ngize ngabukhona and mina ubhuti omdala-ke nkosi yami hliziyo yami yababuhlungu uma bemshaya esibhakela umabunda uyabaleka uyahleka yabo ngiyabona ukuthi njengoba umabunda seyangasekho izakini le ndoda uma seyizakini uzulu phakathi emotweni livele nje basemotweni uzulu hayi nami ngihlehlele emuva ngondlela insizwa izakini uyayibona le nto so after some few minutes siyayihleka nobhuti awubhuti sifika nje etshwaleni mfowethu sikhaphe izodumisa ebusuku seshawe ibhayeli yabo uma sesihlele emotweni sirelaxile ngibona incebo lapha eshawa umabunda eswini isiguqe phansi ngamadolo isihlanza sebagcweleki bathi yafa ngathi mabunda le ndoda ishaye yona kunabantu abazobalwa nawe kanti sebalwa nabo kodwa fanele nizwe kunabantu abazokuvukela kanti sebayivukela bona ngoba amazulu ayahamba ngogojiwe wakhe kunabantu abazothi wifeyi kanti baplanta umoya wefeyila kubantwaneni babo bathi siyafana ne-tennis ball umusaya iyabuya lento kunabantu abazoshaya kanti basaya bona. Fast forward bantwana benkosi. Now fast forward uma sithini upelepele uyavuka ogcokweni mina ngizonitshela laphana kuzulu uma ayodumisa bambeka laphana kuthi bekunabomrepa laba babeka amabhuko la niyabazi labahamba so bathi ukuthi ayikho future lapha yabona njengoba le bhuko lehlile kusho ukuthi le future yakhe ungani ndoda ungaba nekhaya nomuntu obeka amabhuluka awutsho umakela nawe ube-serious ohamba phakathi ukhubazekile bangena nakulento enothisi uma nabafana beperform abantu babhizi ney'nto zabo alibaleke kunestage kunabantu abawu-5 or 6 abakhona yana babona bayanakhona remember kuseyintatha abadalile bakhathele mabowaphuza angazi nenza nakusindisiwe ngeke understandile entatha usafunex into ecabanga nombhede yakini and nansi lento engichaza umuntu noma ngadala kanjani kodwa uyalazi uthi ayalele kodwa ayaphambili uyaqala wena odakwa into zomhlaba kodwa ungabuki kuJehova ngathi kubuya mntwana kubuya usukulibala akuna kwethetela khona awumuntu bangena bonke abantu bayinakele into zabo
Awukuthi awangene umakeba madoda. Isulu zemakeba. Yangene itelelekile incane ngayizwa ithi mayengena yathi ngicela ne-keyboard yami. Ngisho kodwa badlala amavayila. Athi ngicela ukungena ne-crewmaster leyo nto leyo. Into yasezulu. Wangena ngomfana wahlala ey'nqilobweni. Wathi emakade ngezwa into kaMageba ishayiculu ethi ngikhumbule Nkosi yami. Ababizwana ngabona abantu abenu laba abaphuza bayena bahlangana ngoba asayideleli into kaThixo. Yebo mfethu ilambone khona abantu beze bamomela uThixo. Mfethu ibekhona muwanda kanjani wathi wayilele imfite umoya ongcwele. Bahlangana mfundisi ngabona bekhala beguqa ngamadola ngoba into yethu mfethu eyasemaphakathini abantu abayi-understandi abantu abayazi kodwa umoya. Ngicela ukuyisho le nto bazalwane. Yabona isiLungu uma singekho ngaphakathi kwakho angeke usikhiphe. Umsonga mfundisi. Navulamula. Now into engisayo nayo uma ungumtswana wayincela lento. Uma ingekho kimi angeke sikhonekte. Into esenza ukuthi sikhonekte yingoba ikhona ngaphakathi kwakho. For me to connect with you kwamele ungifundise yona ingcele ngakini. Mawuzokhipha isitwana kuwe sizovuka nakini. Ukuthi umama njengoba uthandazela umntwanakho elele kunento yasezulwini oyitshalayo. Noma ingabonakali ngamehlo enyama uma uvuka ngofoba kuzwa abantwana uthandaza kunento oyitshalayo kibo. Uyathi noma sebadukile bakhumbule into kakhokho. Kuthi noma sekushubile athi kunento evamise ukwenza ugogo wami bekaye enkosini akenani izame lento. The question is why mama yini lento ofundisa abantwana bakho njengoba every time akushubile ukhipha inhlamba. Bazalwane abantu bezwe abasi-understand ngoba lento ayikho kibo. Abantwana benkosi bamafunda bengithi uzoyithinta le. Yabona umuntu ongakwazi ukukhuluma isiLungu angadakwa. You see, my father has a company. Funa ngama-CV. And the company, it makes billions. Bring CV to me. Athembisa bonke abantu imisebenzi. Bazalwane asiye sifane njengedaba kodwa thina sidaba umoya ongcwele. Silethe into engabonakali silethe ebantwini ibonakali. Kunezinto zezinto angeke uzenze usoba. Zidinga phakathi wadabwa kade. Ngoba nabo Peter before adabwa ngomoya ongcwele he was just sober. Isibindi bekanganaso. That is why wamphika uJesu. Kodwa after sekadabwa ngomoya ongcwele simuzwa emaphambi kwabantu 3,000 people. Amashumayeli ivangeli. Ukuthi ngabani bazalwane umoya ongcwele ishumayeza abantu. Sivale mfana. Sivale bantwana basekhaya. Sivale. Bathi uThixo udedele inhliziyo yakhe ebantwini. Uma ningasizwa thina amatshe nemvelo siyayizwa. Siyayizwa lento. Abasesaba ngabazalwana abacasual. Simkhonza nomali uThixo. Sure, yethi izimo ekhaya zikho nomali. Ebafethu angeke ukuthi usojela ushayiwe ubovu wena uvuke ebusuku ngo-12 udumise. Ilizwe lithi iBhayibheli kuney'bosha zakho yizwe. Awusho ukuthi the moment we understand into yakho iyokhulula nabantu abaseduzane nawe.
mina ngibona ngicela khona umfundisi base bayazi ukuthi kamfundisi la ngiyarasa ebusuku amdlalo yadubula noma ngicela isikisi athi hawu lento abayena nosibana nosini wena njengoba ungizwe ebusuku wenzayo ngoba kulele ebusuku ukuthi sikhale majasi abusuku kodwa bafethu singalawo lento yasebusukwini asibuleni I pray to avuse abosisa bahle even nasemoyeni bahle bahlala abamajayini. I pray to avuse insizwa echamayo kanti nasemoyeni siyathaba ukuba abantu abazodubula namhlanje eseni bevuke ngokuthi papa mfundisi yake yavuka lento yasezulwini washo ukuthi ngomzimba nilele kodwa ngomoya ngiyathandaza nilele kodwa umoya ngivukile and I'm sleeping next to my biological father into engisayo naye ngazizwa ukuthi I'm sleeping next to my father. May his soul rest in peace. In them silent night, wavuka ubaba ekuseni. Landa kubhuti bami. Athi Simon, Joe, ngine meeting eService. Nangabisu. Sohlala sonke emthini. Silindi khehla izokhuluma. Into engimakaza nayo baba ngani ngizoba honest ngasindiswa le time asaphila. Kodwa wamthola uJesu asesibhedlela. Wathi ngitholele umfana wami umfundisi. It's me and my father that knows of the conversation we had before he passed away. Abasemhlabeni bakabanga bongathi wafa engasindiswa. Kanti mina ngathi baba ngilandele. Say these words after me. No, because before he died, he called me. Siko lapho ubaba bizono zabantu kanti bazokuthiwa ngelast minute usale nesono somuntu ngoba kunendoda esiphambanweni esayizethi Jesu ikhumbule ngofike eparadise abasemhlabeni bazisela kodwa amazulu aregister igama lakhe. Siyenza la ayivuki meeting lefike mhlawumbe ethe Simon nenkinga mina lo mthakathile uyizwe ebusuku akhuluma ilanguage angayazi ngimuzwa ya ngazi lento ayikhuluma washo ukuthi abubhuti bami bayi-understanda lento but no akathakathwana kodwa bekathandaza bakuba abazalwane abangeke babe ashamed of ivangeli siyathandaza noma ungathiwa kuyinyanga sithandaza phambi kwakhe noma ungathiwa isigebengu sithandaza phambi kwakho. Inkinga yenu aniphili lento baze bayilangazelele ebandleni nilokhu ekhaya nilokhuya nasemsebenzini bayamangala ukuthi wena usindisiwe ngokuhlala utshenza amatiya nasemsebenzini yale first person ukuthatha amatiya asekishini unamalale nawo abantu singayiphinda lento siyiphila abantu besibona siyiphila abantu bangasiboni siyebazona siyiyo lento sometimes kwamele bazalwane
zaba yimoya, kodwa wenza izinto zakhe zaba ngumlilo. Asilele umlilo, abathakathi bangahlali duze lethu bashe singakhulumanga. Yabona into yokukhona bazalwane, amadimoni ayayazi. We're big five. Naza amadimoni aze expose abafethu. Amadimoni ngoba ninecabanga ngathi alandelela kuphela manje sebandleni. Noma nenze into ebhedana. Kemase simbangele idedele kubo. uJesu nayitshaya asimbonanga atshela amadimoni sekufikile. Ekubandele kwakule ndoda eyayimoshiwe athi evela athi hey asikwenzanga lutho mfethu. Ipresence yakhe angazange abatshela ukuthi mina sengifikile. Abazanake simphile lento amadimoni asibone sezivela ukuthi usafikile amadoda nakazisulusi. Kukhona abantu abazokhulula singakakhulumi. Kunabantu abayithandayo lento kodwa abanganarelationship nomnikazi wayo. Bayenzani? Bayayithanda lento kodwa relationship ayikho nomnikazi wayo. Ukuthi can I say this? Akusibo bonke abantu abahlabelelayo worship team abasindisiwe. Abanye bazogika abaqeda bayophuza ngoba bayayithanda lento kodwa relationship nomnikazi wethu abanayo. Ngake ngayibona lento ebhayibhelini elithi ibhayibheli ngoba njengoba sinyakazisa abantu baqaba ngathi sinyakaza. No lento siyenza la amandla semthandazo wenu kunento at least abafethu basibonile namhlanje sikhozela before siye pulpit. Basibonile siyothandaza efile inkosi siyaphamba abantu bakho ngoba asinye skill netalent. Ngoba iskill netalent inga-entertain ama-emotions kodwa impilo zabantu zingaguquki. Ake ngisho lento ethi ibhayibheli uvangeli the sons of scavengers bafika bathi in the name of Jesus whom Paul preaches about. Ukuthi baya-admit that the 7 sons to say they don't know Jesus bamazi ngenxa bashumayela ngayo. Ethi ibhayibheli amadimoni abatonora strong. Abanye benizoshawa amadimoni ngenxa ukuthi niyenza into yomuntu elingana relationship naye. Lento yokuthi ubona abantu uvuke sokumzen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 z
yabo ayilula lento sizofika sibakhathele uma wese sizuma wena mana ayikho kanjalo iyathandazelwa lento before izoyenza phambi kwabantu ngoba abantwana basekhaya akosana usitshela ukuthi ubuye emlilweni sizozwa ngephupho yes uhlangene nomlilo yabona into echaza ngomlilo umlilo awuhambi njengoba usondele kuwuhlalele the moment uhlalela noma ugodolo uyakufudumeza ebafethu sinothixo sifudumezayo masigodola sinothixo ukuthi noma sishayela sinikeze ukunqoba asihlalele emfihlalweni but the most ihlala is the most ifana naye. Number two bantwana basekhaya into eshanga noNkulunkulu esimkhonzayo akafani noSathane. Yabona leyo yabona le ivele imcede uSathane akalingi uSathane fana isigebengu esidasho eBhayibheli isigebengu masifika sikokode siyaphula bhola singene ngaphakathi simoshe sibulale sitshontshe kodwa mase kufika kumvana kaThixo ivithi ngimile eminyaka yanqonqoza ongifune
ngivela ngiyongena ngindlela yahlala inkinga ngosimakade is a gentleman. It's a gentleman. Okusho ukuthi ngisho ukuthini mfundisi uThixo uyakhe uwili yakho uyavuma na ingakho namhlanje sinomfethu sinomabunda sothandazela abantu abathi Thixo uyavuma namabunda namhlanje bathi siyofana noSamsoni efaka umlilo uyiphungushe athi gcwalani ebahlathini nawo yonke izinto zamafilisi nabafwe into echaza ngale iphungushe ithi phakathi walayita sagijima nomlilo lapho sigijima khona bekusha namhlanje sokudedela ilahle emuva abafethu babakamoya bangizwa abantu abathi Thixo esection yangakithi ukhala amadimoni kodwa namhlanje ngicela ungenze uwatchman uThixo usebenza ngabantu abavumayo mina ngizotshela iqiniso ngavuma kubuhlungu angivuma ngokumnandi eyakuyasi ngoba ngavuma ngicela isikolo grade 12 ekhaya bathi sibusiso ningizwe kahle into uThixo ayenza kimi wacaba ngizoyenza nakuwe mina ngisithola ngithuba lokufunda nangibhuti uyazi ngizane kaningi emsebenzini angisho ukwenze njalo ngoba uNkulunkulu usebenza ngegrade kwanisho ngizama ukukhomba ukuthi mangakha amatshe eweqile ukuze ngibe nakho leso sikhathi ebazalwane mangisindiswa ngamithisiwe amantombazana awuthula ngenza ama-Facebook amantombazana awuthula basho ukuthi nalapha nawe uyesefile empilo ngathi into yanxa Jesu ukufika kukanjani kwindoda elayela amantombazane ngidakwa izikhothanela wathi Jesu ngibiza wena ngifuna wena ubizo lwangala lwakwathi banomabunda ubizo langembatha wathiwa mfana wami hamba uyofunda naleyo mali yokufunda bathi ngiyofunda akunayo kodwa ubizo ngibona amavishini ngibona nina njengoba ngishumayela ngibona nina kodwa usithi ayekho ngamthemba usimakade ngoba kuyabiza ukuhamba nalo Thixo umuntu ibhayibheli kuyobonga amakhawe anikeze uliqhele onyekhawe umuntu wakhe wathi kungenile umenze kodwa ngiyaqhubeka ngiyaphambili wathi into bangitoshe sisemsebenzini ngithandaza kodwa ngiyaqhubeka alikhawe linganamasikazi sishumayela nje sinamasikazi bazalwane kunabazalwane abathembisayo bangafesi kodwa kusiyenzile siye kushumayela sishumayela kunjalo kunemideni esivikelayo asiyeki bazalwane siyaqhubeka ikhawe umuntu oshawayo kodwa lokho yaphambili emshayayo mfanele uthi le nto kaThixo khona kuyamkela kunganazi intombazekana yacela bazalwane yazi into kaThixo ifana nani nguwe lo ngizokubeka lo mthathe umphathele le nto lena nani ufuna ukunikhombisa ukuthi into kaThixo injani uThixo bazalwane nasibona ukuthi isaza kanjani uyabona isaza kanjani uThixo angeke abekise into phansi beka phansi kubangela ungananto enkulu azokunikeza ukuthi uNkulunkulu into zakho kunezinto zasezulwini esiphathiswa zona ebazalwane yekela izinto zomhlaba nifune yena nilangazelele yena nigijimele kuye kunezinto ezingona ekasuke bazalwane inkinga yabantu abaningi ebhuti cela ubuye futhi naye into esha abantu abaningi awabambe futhi mfethu yazi inkinga yabantu abaningi mfundisi nami kunezinto abanazo kodwa bafuna ukuzibeka phansi bafuna ukuphatha zona lezinto zokuthi kanti akukhoneki não, bazalwane
lasemadlozini akukhoneki. Wena uyakhonza kodwa usafuna ukunyenamela amadoda abantu ebusuku akukhoneki. Nokuthi usindisiwe kodwa ufuna uku-understand ukuthi wena uyaphuza before uzoshumayela. Ebazalwane, it's time sibeka konke sizothola ukuthola konke kwakhe. Wabatshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi bafethu lalani bafethu ababizo wabizela uMthixo wathi listen to me bafethu nayo indlela. There is the way of life and the way of death, and for you to follow the way of death wabanikeza ama-consequences wakhona kodwa wabanikeza nama-advice futhi ukuthi this is the way of life. Wabanikeza nama-consequences way of life. Into engishayo uThixo elungile wathi angeke nimkhethele kodwa ngizona advise mina ukuthi khethani le ndlela. Ukuthi uThixo akayi-enforce iwili yakhe kuwe. Ngoba there is the perfect will of God and there is the permissive will of God. Inkinga yethu nayo sithanda i-permissive will. Kanti yethu uThixo avumelana nawe ngayo kodwa akayifuni empilweni yakho. Abantwana bakwa-Israyeli bathandaza bathi sinikeze inkosi sizofana nabanye abantu. Ngoba le nto yakho yokufuna ukufana nabanye abantu kufaka enkingeni. Ngoba uyayifuna mawuthandaza inkosi ngicela unginikeze imoto ngifane noma usibanibani. Kanti awazi ukuthi le moto le ibhokisi lakabomsibanibani. Bayawuthenga le moto kanti ayiveli nakuNkulunkulu ivele emadlozini. That is why basindisiwe baphinde bayoyibongisa emadlozini. Bese wena uhalela into ongazi ukuthi bayithole kanjani. Hayi uma usibanibani unendlela enkulu kanti kunenyoka ebusuku abanakuthula. Gogo uright nento zakho ezincane, uright negrant yakho. Umbonga uThixo ngalokho okuncane nakho ngoba unokuncane kodwa unompilo ngaphakathi banakho kodwa impilo yabo imfishane bayaphela abantwana ngenxa yeyinyoka. Amathi gogo ungathi uthona le grant uthi uyilindelile ba ingena le grant uNkulunkulu ngiyabonga ngoba kunabanye abakuthoni le grant esinayo. Nazi bazalwane amanye amazwe abanayo igrant kodwa thina sinayo la eSouth Africa. Umbonga uThixo ngalokho okuncane onakho ukusustain the whole month kuthi la kuphela khona ngenxa yokuthi umbongile athinte usibanibani azokulethela kuye ngenxa ubongile. Tane tonight sifuna ukufana nabanye abantu kanti asiyazi into yabo ukuthi bayithole kanjani. Funa siyothandaza bazalwane. Nasiyothandaza. The first people umbangele when I learned at altar call. Funa ukuyothandaza ngabantu who say I used to run a good race. But he that stopped you, it's not the one that called you. Uvuke ekuseni uthandaza. Noma ngicela ukukhumbuza gogo. Awubatshela abantwana bakho before baye emsebenzini. Asihlanganele dining room sithandaza. Ngo-5 ekuseni. Nimbize uNkulunkulu longumndeni. Iphelele lethu leyankomo. Gogo angazi uNkulunkulu anibeke enhliziyweni yakho. Gogo umntwana wakho akaye kuNkulunkulu kunganandaba ukuthi unikeza malini. Ngoba abazali bethu mfundisi wami babheka imali esibanikezayo nabaphinde bangasasitshela iqiniso. Basaba ukuthi imali ngeke basayithola. Mtshele sibongile funa uNkulunkulu.
siyamu-understanda kabani gogo. Sometimes kwamele ngibatshele nje hayi bantwana bami ngiyanithanda kodwa utshwala la kwami never. Kodwa thina manje nibheka lokho esikulethayo bese nilibona iqiniso. Kwangathi ningaba abogogo abahlukile, kwangathi ungaba umama ohlukile. Mfundisi ubuhlungu, mina ngiyaqala ukusibona lesizukulwane la khona ubaba ephuzayo aphinda nikezwe umntwana wakhe ephuza, la khona ubaba uyabhema makathela isikrifu nomntwana wakhe. Le generation lena umama nobaba basedalini umfana ngene nentombi. Umama phela nenzele lokudla umakoti. Nithi simambane bese niyayeka futhi nithi hayi akabondli sizababondla kanti ngipromota lamanyana awenzayo. Angikhulumi nawe ngoba sokhuluma ubufakazi bakho ukuthi wamethisa to hayi ngokungakasindiswa at that time. Olokhu umfana uyabanetha la ekhaya namyekela naye lo elokezana abantwana babaleka ngayini ukuthi anifuni ukutshela iqiniso. No, if unabo abantwana it's not wrong, inkosi kufuna nawo. Kodwa mama sibatsheleni abantwana bethu iqiniso. Singasabheki ukuthi awu siyabonga uNkulunkulu akubusise mama. Bakwenza America lokho eSouth Africa bakwenza. Siyabonga, God bless you. Ake sibuyeleni mama. Wamyekela lo muntu. No, mama bathi uyayiphula izinto. Kodwa uswazi lukhona. Nebhaki likhona. No, do not touch her. No, don't hurt her. It's my child. Don't be. Little Bible, lingabaniki uswazi. Hayi mama manje ayisingabantwana bamubelungile. Bashayela abantwana benu. Kusho iBhayibheli. Ma abuya namaphoyisa nimthathele nomkhulisi. Angisho ukuthi nowami if ngowami ngizomdiscipline. Esengicela laba bathi we used to run a good race. You know yourself, you used to pray, you used to fast. Uvuka uze enkonzweni. Kumanje into asesiyaqala wena ufika ngesikhathi sethu. Kodwa kudala kokumuhle ukuqala uthandaza. Asibazalwane mina inkinga mfundisi wami abazalwane abadala. Abazalwane abadala bamosha abazalwane bethu. Ethi umuntu esendisiwe afika nepatient yokufaka itulo damekele nomlilo amaphepha lona. Imagine kudala wena ukhona usho lo. Kunabantu abasindiswayo wena owakudala ufika late lo muntu ufika late ugcina bona awona culture class fika late. Into yakhe ukufika late. Ukuthi sifuna ukuthi toilet abantu kodwa order ayingabikho. Ngishilo mina bazothi tsila ngiyongithanda ngiyozonda abantu. Abanye sashimayela bangazazi izinto lethu sikape kakhulu. Asho siyana sojayi sikape kakhulu dalo sabaza kuthumela deposit. Ile uyakashwela amaqiniso ngomfundisi. Apostol wayicela nje sana upreachile manje. Ngicela sidibane for iTV. Hayi ndoda chamfumayela mayifika ngale yashaya. Eshawela ukuthi ke ukhuza abazalwane. Manje sukulani
minutes asifuni ishumayela iminutes. If you are in this place, say, Lord, restore me. We say opposition. Assume members are right. Lord, restore me. Take me back to my position. Ngenzela bawushipa bakubaza kuwushipa team. Wasuka position. Buyele ekhaya. Ngothandaza ufundise ushisa lento. Wathi uNkulunkulu athi the first love. Uthando lwengonalo elukuvusa ekuseni ukwenza uthandaza. If you are in this place, ngicela sonke sivalele amehlo. You are saying, Lord, restore me. I want you to come front. You don't joke. I even felt like I'm getting weak. uNkulunkulu azosisusa sifike la as-empower asinikeza amandla sishumayele ngalendlela kodwa wena ungaguquki. Uyazazi mama, uyazazi gogo, amandla wasekho ukuthandaza. Maybe it's because of situations. I say, Lord, restore me. Come front. Ungasabi. Iza ngaphambili, phakama isandla sakho. Wathi, Lord, restore me. Ungasabi. Come front. Ngiyakeza ngaphambili. Ngabe kumakhelwane uyazazi akusathandazeki nezwi alisafundeki. Wena mawuthandaza sikwazi njengomuntu othandazayo. Wena mawufika wena abogogo benikhuluma indaba zikaNkulunkulu kodwa kuney'nsuku nikhuluma indaba zabantu. Lord, restore me. Ukhona nala altar khona. Bantwana basekhaya, le nto eyenzekalayo, it's not a joke. It's not a joke. Ngizoyikhuluma le nto le, cela uhlise idrum wethu. Ngizoyikhuluma le nto le. Kunento uMaNcwele ayikhulumile kumina wathi, son,